Angivumi asivumi. Angivumi asivumi. Ramaphosa he's not going. Akahambi uRamaphosa. Sukumanzizo zonke emhlaba wonke. Lento elimashelayo yini? Ukuthi uRamaphosa kahambi bese kuye rand bese ama market aya panic bese ama investment ayabaleka. Nifuna lokho yini? Nine nimashaya. Hayi, zizo zonke emhlaba wonke. Bomama makumbama nomhlaba Eastern Cape, Western Cape, eGauteng, KwaZulu Natal asukumeni siyobabuza. Sibopheni ifoqiye siyobabuza. Sithi manithuka uRamaphosa kahambe nithi sihlupheke na. Yini ngalindi uRamaphosa iphele itheminyaka aphume kahle. Kungani uRamaphosa esedushwa? Ngobani ubani benimthembayo lozokwazi ukusiqondisela izinto ngeke kwenzeke lokho. Kungako sokulungisiwe sokuphakathi nendawo. Engabe siyajabula ngakho kule minyaka ezayo. Ngiyasajabula ngenxa yenu kuze nifeze into zenu. Ipolitiki le. Ipolitiki le. Akona uMasigcozi. Ngeke dlale nini. Fundani ukucabanga nisebenzise ingqondo. Ngalimazi abantu kodwa nithi niyabasiza. Hayi. Angivumi. Ohlakaniphile nobhadlile engqondweni uzongizwa nakanye. Full stop ngqi akahambi uRamaphosa.